Zulu omnyama akamulandela ngokulandela izinkomo zamadodana nenkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva ngiyakhuleka kunina sizwe sikaMthani yenhla nasenzansi la kufinyelela khona lo mbukiso ngiyanibingelela bafethu igama lami ngosiyanda ngowakanyembi insizwa zingibiza uma solution kodwa mina ngiyathi uthambo lenyoka ehlabele emzondayo ulandele emhlophe emcondo omile kanti udlana ekhaya uqhuka la sibhame mfana umshele kanjani umazi ukuthi usethathiwe bafethu hlezi kuyintokozo ukuhlangana nani ngiyacela kakhulu ukuthi mangabe uqala wakhona la ekhangala enze iphutha uqinisekise nje ukuthi uyalicindezela ibhathini lelibovu elibhalwe subscribe uphinde upress nayo ke-bell kanye naleyo like button akangachithi isikhathi sakho ungena kulona ngeliphethe namhlanje. Umsakazo ohlela isenza kwenzeka osakaza khona lapha kweZilo Mzansi FM eThekwini ogama lakhe kungubhekwa kaMagaye uthi akaziboni ethathu wesifazane onengane yomunye umuntu. Lo ngumsakazo ogela izimanga ngesikhathi elaxaza inkosikazi yakhe encane kumabona kude kubuka wonke umuntu ohlelo oludlala njalo ngolwesithathu olubizwa ngomnakwethu Happy Ever After. Lolu kubafethu uhlelo osuke lihlose ukuhlanganisa abesifazane abasuke bezongena esithenjini ukuba beveze imizwa yabo ukuthi ngabe bazizwa kanjani. Kodwa ke kuloko ngathi akuhambanga kahle njengoba lo msakazo ubehambe nenkosikazi yakhe encane uMaxulu efike yamtshela imfihlo eshaqisa ikhanda njengoba ke emtshele ukuthi ke kule minyaka e12 bethandana unengane abengakaze akhulume ngayo nabe ifihlile. Lo wesifazane utshele lo msakazi ukuthi ke kule minyaka e12 bethandana ubefihle ingane ubengakaze akhulume ngaye. Lezi izindaba ke bafethu sifike zamshaqa kakhulu lo msakazi njengoba ubeqala ukuzizwa khona lapha ke kumabona kude ubengakaze wahlangabezana naso kuyona yonke leminyaka bethandana akachithana ngasikhathi ke ube seqinisekisa nje ukuthi ubudlelwane babo buyaphela khona lapho. Uthe mayechaza washo ukuthi akayena umuntu ke onenhliziyo umuntu okhululekile futhi onothando kodwa ngesikhathi esaqala ukuhlangana naye ke lo nkosikazi wakaXulu wayemcaciselile ukuthi ke yena akazibone ethandana nomuntu wesifazane onengane. Lokho kokugcine kwenza ukuthi ke ubudlelwane babo buphele khona kanjalo kanti ke kuthenga sekupheleni kohlelo yena ke lo wesifazane waxolisa wandlulisa nje lapha bafethu ke uxolo izwe libuka ukuthi ke cha ubengaqondile ukumzwisa ubuhlungu kodwa ke ubengeke athule inguna phakade nalemfihlo ngoba ibimudla ngaphakathi yonke leminyaka. Bafethu angimude kakhulu kodwa ke ngifisa ukuze umboneni ngalolu daba ukuthi ngabe ithini ke ukuphawula kwenu ngaleli ndaba. Ikhona comment section lapha ngenzansi ungafika ushiye khona umbono wakho ungakhohlwa ukusubscribe khona la ekhaya uphinde ke wabukele nama adverts lavelayo uphinde ulike nama video bafethu ake ngiqophe khona la ngibengikuphethe namhlanje ngithi sengihembe.